Thokoza bogogo nomkhulu. Namhlanje bengithi ake sixoxe indaba ebalekile. Zonke indaba esesiyixoxe la kugogo bathi Nembatha TV zibalekile. Ingakho kubalekile nakuwena ukuthi upress lo subscribe button, upress no like so that uzokwazi ukubona ama videos ethu ngokuhlukahlukana kwawo njalo uma siwafaka ngoba siwafaka every day. Kwesinye isikhathi ke sesibambeke ngenxa imisebenzi yedlozi ukusiza nina. Ngisuke ngingayifaka ngoba ngisuke ngisiza wena ngoba ususizakele wasufuna ngijule ngento ade ngiyenza. Ngani zakwethu namhlanje ngifuna sikhulume ngento ebalekile. Ngifuna sikhulume ngeabortion. Ukukhishwa kwesisu. Ngani zakwethu iabortion iyingozi. Yes, angeke ngizenze ungcwele esikhathini esiphila kuzo kunezimo esiyibhekane nazo. Uthola ukuthi ibhekana nomuntu esifazane yedwa mina umuntu wesilisa sengibalekile noma ibhekane nathi sobabili ngokuthi sibuzane ukuthi si ready yini ukuthi ngaba nelokhuzana yenzeka. Kodwa namhlanje ngifuna ukukhuluma ubungozi bakhona because ayikho into engenabo ubungozi esikhathini esesiphila kuso. Kwesinye isikhathi i-right ngokwezizathu ngoba kuyahluka ukuthi uzothi into i-right ngoba ikujabulisa okwamanje na kodwa ayikho right in terms of ama consequences akhona later. Uthole umuntu akhiphe isisu angenzi lutho lo muntu loyo noma gezwe egwezweni kwakhona agcine lapho, right? Kufanele wenzeni ke? Ake singene ekuthenini ususikhiphile ke isisu, ususithatha isinqumo sokuthi uyasikhipa isisu wena nomuntu wakho nithatha isinqumo lesi nesikhipa isisu. Lungile isisu senikhiphile. Kodwa imbuzo uthi gogo sizakala kanjani ke? Ake siqaleni ngegiya elokubambisana. Ake sithi nobabili nihlelile lento le nathi ngeke silunge ingane. Asisikhiphe lesisu. Niyavumelana nibabili. Senithatha isinqumo ke manje ukuthi senifuna ukuyilungisa lento le. One, into efana iyenze, fanele igezwe ngokumuthi qala before anything else. Nobabili. Two, ntombazana ungakwazi yini ke ekhaya uthi ayi ngisola ngathi bengibambile. Uma ungakwazi mhlambe uzoba senkingeni ukuthi ukwakhulelwa wena sikuthembe kangaka sikuthuma into esikoleni kanti wena uyokhulelwa. Then ke sulapho ke uzothi uma ufika kumuntu okusizayo. Ngoba njoba sineyigodlo njena isigodlo yikhaya la noma isiphi isibongo. Uyakwazi ke ukuza la ekhaya noma kumuntu okusizayo uthi ayi sifuna ukuxolisa kuba khona isilwane esiwuhlobo lwembuzi oxolisa ngaso ethongeni manje usenigeziwe. Kodwa wena ntombazana kufanele ukuthi uyoxolisa okwasethongeni ngoba ngisho ekhaya mawuthola ingane usasekhaya kuye kudingeke ukuthi kuxolise ethongeni so that kuvaleke umkhokha wokuthi wena uzozalela ekhaya. Mase ngiqeda ke senithatha lembuzi niya kumuntu onisizayo niyokwenza iladi lokuxolisa. Angiyithandi indlela futhi angiyisebenzisa indlela yokufa ingane igama igqokise nenzeni. Kodwa lokho angugwemi. Ngiyakuhlonipha lokho kulabo abakwenzayo. Yingakho noma kufika kumina ukuthi ufanele ukwenze ngoba ngikwazi ngiyekuthumele kulaba abakwaziyo ukwenza lokho. Bakhona omakhosi engengithumele kubona abakwazi ukwenza lokho. Bese ke nithatha lembuzi ke niza nayo lokhuzana kulomuntu onisizayo ihlatshwe ke lembuzi lena kubiwe uthi leliladi leli likantombazana usibani uze la ekhaya ngoba ufuna uzoxolisa kuphi ethongeni. Ukhumbule ekhaya vele abayazi lento le so ngeke ba affect ngeke ilokhuzana. Kodwa ngesizathu sokuthi wena usuzwe wakhipha isisu fanele uzogeza lokho. Yingakho isikhathi esiningi amantombazana umuntu esifazane athi yes ngiyakhumbula ngasikhipha isisu but ngibuya kugayini igane yami ithi bofane babe ngiyakhona ukumitha kodwa still angikhulelwa akwenzeki lokho. Usuvale yini manje
isimo sedlozi, isimo samathonga. Right ke ku situation whereby akukho kubambisana. Akunankinga nakhona. Siswami ngoba lento iyake affecta. Naye umfowethu uzoma affecta yena eyede eceleni. Thatha inyawo zakho zikuthwale uyofuna umuntu ozokusiza. Kuzoba isecret yakho nalowo muntu loyo. Kwesinye isikhathi akudingeki nokuthi umuntu akuhlolele ngoba kuyona yonke into efuna ukuhlolelwa. Kwesinye isikhathi ufuna ukufika umuntu osizayo uthi hayi kulungile uhlolwa ngamalini ngemali engakanayo imali kodwa ngifuna ukuhlola ngifuna sixoxe ngoba ngithatha isikhathi sakho. Ngakhipha isiso mina. Manje ngibona ukuthi iyona ke into engivalela izinto. Omunye abefe athi still ake ngibheke ukuthi yini enye ekuvalela izinto. Nikudlule lapho leso sigaba leso. Bese ke umuntu ke ayageza bese ke into zakho ziyaqala ke manje ziyaqhaqheka. Kuba bangoweswa yini ke lokho ukuthi into zakho iqhaqheke into zakho seziyabopheka futhi. Ileya process ke manje na ngoba ukugezwa udila ngesinyama nechitho nomoya emibi lena esikwembethe ngoba wena wakhipha isiso. Ukhumbule umphefumulo ongena esibelethweni 10 seconds ago uyalingana nomphefumulo wami nawe esifake lo mphefumulo lo esibelethweni thina ebekade silele uyalingana. So impilo abortion you can't say I be abortion mangabe nalutho in umuntu loyo ninciphisa impilo yakhe ukuthi lo muntu loyo umuntu uphila iminyaka azoyibala from abelethiwe plus 9 months. Lo 9 months uyabalwa kahle kahle ngokomuntu ukuthi sisuke singazi ukuthi singayicelebrate le ngoba usuku ungazi ukuthi umithe nini. Kodwa uma ungaba neshock ukuthi ngalala nomuntu kayi1 uyakwazi ukubala wena ukuthi wena kahle kahle wafika nini la emhlabeni ngoba uyezwa uzama movement uyaphatheka kabi awunami kwesinye isikhathi uyaphila kodwa usaphila esibelethweni. Sidlule lapho bese ke manje into zakho maseyivulekile hayibo ye kungitanda uphapha phindela kulo yamuntu okusizile uthi hayibo into zami ngiyayibona ziyakhanya isiphe esinye isigaba kufanele singene kuso seniyoxolisa manje ngokosimo sethonga. And ebafowethu pasobhani uma umuntu wesifazane eseze wafika loso sigaba leso sokuthi lento lena uyenza yedwa and wena ukutshenile zokubhedela izinto ukutshenile wangafuni ukuyingena indaba yakhe wawumithelana kwaseqaleni utshenile ukuthi angifuni ingane ngayikhuluma indaba amajubjubu ukuthi angena amajubjubu ingane yabantu umulele nayo nobabini nisephuthelana kodwa fanele nibambisane egcineni. Uma umuntu esifazane ayenza le process kanti azange akutshene nokukutshena ukuthi uye wakhulelwa angeke uaffecteke wena kodwa kuzokufanele ukuthi nawe ugezwe uma kuke kwatholakala ukuthi hayi ndoda manje uhlolelelana uthi umuntu engiphila kuyena engiphila ngaphathi kwakhe uthi wena ukwaba nengane eyadlula emhlabeni ngoba kwesinye isikhathi masihlola fanele ukuthi ulimi lethu siliqoqe ngoba uma uzovela uthi unengane lana wena umuntu owawuthandana naye wakhipha isisi umkhumbula kahle umuntu obokade uthandana naye mhlambe njena uthandana nomuntu oyedwa empilweni yakho walala naye ongazange usenze ikhondo umkhumbula kahle ukuthi usibani bani sokuyimpilo so kufanele ukuthi nathi abalaphi bendabuko masenze into siliqoqulile. So uabortion uyakwazi ukusizakala engikucela kakhulu ingane zakwethu masisukumeleni indaba uma ukuyenza iabortion isukumele iyaphuthuma uzoyivala ngqi into zakho kwesinye isikhathi ube nengane ushade wenze ini bese lo mkhokhona nivuka enganeni yakho uthi ngoba yebo ngalenza iphutha kayi1 ngisesikoleni ngamitha kodwa angaze ngingabi nesimilo njengengane yami ngendlela ekuyiyona cha usushawa ngayo ke manje usuyaboniswa ke manje ukuthi lento wayenza kwakuyiphutha yebo kodwa iphutha elikhulu walenza azange nawe usasukuma ukuthi uyoxolisa ethongeni ngokuthi awu ngamitha okoqala lokho ngisemncane ngingakashadi ngisasekhaya 2 ngimithi ngasikhipha isisu ngabulala ngoba iabortion ukubulala
ayikho indlela ongayibeka ngayo kodwa izinto esezenzakalayo siphila ngasiphansi kwaHulumeni waseNingizimu Afrika oyivumelayo ngoba uthi ngoba kunezathu eziye zibe khona asivumele lento ithi yenzeke so angikwazi ke kumele ukuphila emandulo ngithi ayenziwa nje lento le kuba khona igameko lento lena egcine yenzekile bogogo nomkhulu emakhaya ngiyajabula ngiyabonga ngokuthi ningikhuthaze ukuthi ama video lawa ngiqhubeke ngokuthi ngiwayenze ngiyacela ukuthi ningakhohlwa ukufaka upressa i subscribe button Maluju inkosi ibe nani amen.